kusho ingonyama cishe ubonile istatement esisho ukuthi siyavumelana neNdlunkulu sinomlando omdala usuka ngo1912 isilo sasosuthi siludiluzulu ukuthi sisebenza kahle neNdlunkulu njengokhongolose uzobona sodabeni lanhlapho commission ukuthi ukhongolose wawusasenta ukuthi isilo besesihlalweni sisesesikhoteme noma isilanga selishonile isilo uzwelithini sakwazi ukuthi sesikhulume isimo sakhona namanje sicabanga ukuthi ke ungena emnqantwini yakhona noma ungena ezingocina eziphelele siyohlala phansi neNdlunkulu ngoba sithi thina njalo ukhongolo usebenzisana kahle neNdlunkulu sinomlando omuhle nokusebenzisana kahle namakhosi kodwa uma sekungenwa ke izinto ukuthi kuyokwenziwa kanjani ngoba siyafisa sonke ukuthi isifundazwe saKwaZulu-Natal sithuthuke cishe namuzwa ke no coordinator wethu uComrade Mabuyakhulu echaza kabanzi ukuthi ukhongolose uneprinciple ukuthi kathi kwakhiwa iconstitution kwenzeka kanjani siyalalela kodwa uma sekukhulumisile umlomo ongathethi imanga sisondele eNdlunkulu sikwazi ukuthi sonke sibambisana kanjani ukuthi udaba ligcine lisilekelelile kodwa buhle ubudlelwano bethu neNdlunkulu futhi siyaphambili sibonge kakhulu ke nanokuthi indlulamithi yamakhosi iyasho ukuthi isebenza kahle naleminyango esijujwe kuyona ba ukhongolose esifundazweni saKwaZulu-Natal.